Abashayeli bayanxuswa ukuba bathole ezinye izindlela zokwenza imali njengoba ziya ngokuqonga izindleko zokuphila. I advise people maybe to try to open some small business, in order to patch where we lack, because our salaries can't sustain us. Abashayeli bama-meter taxi bathi kungenzeka baphoqeke ukuthi bakhuphule imali yokugibela. Unyuka petrol ufuna sinyusa ama-price nathi siwashintshe. Naseyitolo ufuna masithenga kuhle sekuzonyuka. Nami nje mangigibela ngekhaya empangeni i-price izonyuka mase kunyuka upetrol. Abashayeli bamatekisi bona bakhala ngokuthi iholo labo liyathinteka uma kunyuka intengo yopetrol. Kuyasiphazamisa ukugcina ukhesh apha kancane, del petrol omningi. Ukhesh mncane upetrol ule phezulu. Manje umnikazi wemoto uzokholela malini yena. Kanti-ke namathuba okudoja emsebenzini kwabanye abashayeli asezoba mancane. Ngisho ngathi khona le ufuna ukudoja khona umuntu uyadoja ngakusasa ngekwazi so kuyakuphoqa ukuthi kumele ufake uma uqeda ukusebenza uyawufaka udizili manje kuyasiphazamisa emsebenzini wethu. Osomatekisi bathi bazozithwala zonke izindleko zalokhu njengoba kuzokala engathi abagibeli abazokuthinteka. Njengoba uzonyuka nje kuzosinda kuthina abanini beemoto ngoba imali ngesikwazi ukuyinyusa ngoba phela sesinyusile ngoJuly. USantaku unemgomo ethi njalo ngoJuly unyaka nonyaka kufuneka sinyuse imali, abagibeli sebeyazi ukuthi ngoJuly imali yanyuka. Abanikazi bamatekisi bathi abashayeli abazokuthinteka nabo njengoba iholo labo lingezukwehla. Kunalokho ibona abanikazi abazolimala kakhulu ekhikhini.